Ngiyavalelisa kokugcina emsakazweni. Ngiyavalelisa kokugcina emsakazweni ukhozi. Sibonge uthando, sibonge imfudumalo, sibonge kakhulu kwena mlaleli wokhozi ngokuthi uhlezi unathi kona umsakazo wokhozi. Niqhubeke njalo nilalele ukhozi FM luhamba phambili. Ngiyabonga Thabekhulu. Ngibonge nakuzandile Tembe. Uzandile ube uprograms manager 10 years la emsakazweni ukhozi. Khona itema elithanda ke. Athi I give you creative license Ncebo. I give you creative license. Uzanje uzandile ke wayithanda ukuthi umuntu amyeke asebenze. Aqoqe mawukuthi wenza iphutha, aqoqe kahle futhi akubuyise kahle benothabekhulu. Babe nendlela yokuthi bakubuyise bakuqondise la wenze khona iphutha. Basiphathe kahle ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakoza kwethu. Ay cha mhlawumbe ngiyibambe la kwamanje. Ngo. Yeah. Ngicela futhi ukuthi eh ngise ngiqhubeka ngibonga. Eh ngisebenze nabantu abahlukahlukene la emsakazweni eh kuma teams ahlukahlukene. Eh ngafika ngaqala ngasebenza noVusizwe, ngisebenze noNgizwe. Hey ngisebenze noNgizwe. Into engangigida engiphekiwe mina ngisebenze noNgizwe. Ngisebenze nabantu abahlukahlukene ngiyasaba nanokuthi ngibale ngoba kokunye uyabona ugcina usukhohlwa ngoba ukhuluma ujahile ujahe nesikhathi ugade nesikhathi. Kodwa kubona bonke abantu engisebenze nabo kuwona wonke ama teams ahlukahlukene sithakela isizwe ubusuku obuhle ezingasoze zabuna phase 1 nezingasoze zabuna phase 2 isidlo sasekuseni vuka mzansi breakfast show Yi ikhona engiyeqayo Nkosi yami useyangixolela mhlambe Nkosi yami ngizama ukuthi ngikhumbule amagama einhlelo kunokuthi ngikhumbule amagama abantu ngoba ngisebenza nabantu abanesikhwele khona engengimushe nje igama lakhe liqala ngo S unesikhwele ukufa so uma ngingasho ngingasho igama lomunye ngingalishelaki ngempela ngempela ngathi hawu ma hawu ma hawu ma kodwa ngiyabonga kakhulu eh abaningi abantu engisebenze nabo sisebenze kahle abantu abaningi engisebenze nabo ngiyohlezi ngiwakhumbula amancoko nezikhathi sibe nazo niqhubeke niyibambe ke boza kwethu nje sengisho nje kubona bonke oza kwethu ba umsakazo ukhozi sinazo izintokazi ezisencane ezisanda kufika emsakazweni esithemba ukuthi nazo zizoyibamba iqine bazoyibamba ishisa bayibambe baqhubeke lo msakazo ke umsakazo oyigugu lo msakazo ave kuukuthi umsakazo nje sizongena sithi emoyeni abantu bathembele kuwona lo msakazo ukuthi bathole ulwazi public broadcast services station okusho ukuthi ulwazi oluqinisekisiwe indaba ezemidlalo sibekelwe ukuthi sigcwalise lo mgomo othi inform entertain educate kubalekile lokho ngiyethemba ukuthi lo msakazo njengoba sizoqhubeka sizoqhubeka futhi nezingasoze zabuna ezobe khona umlakaza ngimbiza ngomlakaza ke mina uLucky Nkosi uzobe khona kusukela ngesonto elizayo ekuphathele kamnandi luhlelo ezingasoze zabuna ngibafisela okuhle kodwa oza kwethu kulaba abangibuzayo ukuthi hawu nongcebo nama ngazi kwenze njani noma ngigazi uyapi noma ngigazi engikwaziyo ukuthi ngiyavalelisa namhlanje eh bese ngibonge ke kukhona uza kwethu esisebenze naye isikhathi eside noma mhlawumbe ngihlehle eh lolu hlelo into yalo isemculweni kakhulu ngicela ukubonga kakhulu kukhetha kwala ukhetha gwala sibambisane naye kahle kakhulu kusukela ngo20 ukuthi angisakhumbula uma ku 2010 noma ku 2011 yini lolu hlelo ngiqala ukulwenza ukhetha bengikwazi ukuthi ngihambe nge-library ngiyocompile ngibuye nesitaka esingaka sama CD ngibhale izingoma asho mangeke kwazi ukuthi kwenzeke uma kwenzekile uma ukuthi mhlawumbe khona ngingaboni kuhamba kahle afone athi eh, nkosazana ngazi inkosazana engangami kodwa kasikho kwelapho kodwa akube ukuthi nje sibambisane kamnandi kabi kabi ngoba mawusubala yonke iminyaka ephelele ngilenza lolu hlelo cabanga ukuthi u11 mangibala kahle angazi mathematics sabuya kahle cabanga ukuthi u11 mawusuyibala nje uyiqoqa iyonke ngiyabonga kakhulu mphephethe ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngibonge nako technical producer balolu hlelo omunye u technical producer usahamba usandile mdlalose eh lolu hlelo waliphatha ngobunono nobunyoncinco ngendlela eyisimanga usandile ewu technical producer walolu hlelo ngibe nesibusiso ke sokusebenza no technical producer abalithandayo nalolu hlelo nabenza iqiniso lodwa i2000 lambakithi ngilibongile ngengoma kaThephuthula kodwa uma nqoba mazibuko ungqobo ngqobo ungqobsini ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu manqoba ngiyabonga kakhulu phuthini ugabha amafu nzima ngiyabonga uhlelo ulenzele iqiniso lodwa. Kodwa ngiyabonga kakhulu inhlonipho nokuyithoba nokuqinisekisa nje ukuthi zonke izinto zohlelo zihlelekile nokuthi imibono yakho ungayigodli. Yabo nje namanje ibuka incwadi angisayifundanga ngoba ushilo uthe usazoyifunda, ukhuluma kanjani kumanqoba usholo phansi, usazoyifunda incwadi yothando usukhalile. Buka ke kunjalo manje sengikhalile kusayifunda ngencwadi yothando. Ngibonge kakhulu njengoba ngisho nje ngibala laba engisebenze nabo kwezingasoze zabona ngoba ilona uhlele engivalelisa kulona. Kodwa ngibonga kubona bonke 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 ozakwethu engisebenzisane nabo engengisababona manje sesiyothoka sesihlangana. Ngisho senhlangana nami sengicela u50 cent ngiphe phela. Ngisho sengithi ngicela ama fruit ngiphe phela ningidabukela sengicela imali yokudlula kwi toll gate ngiphe phela. Ningangizibi nithi yilo wayewumsakazi kade buza owakwa marketing engingimusho ngegama uthe isizothini manje ibio yakho kusafanele makuphela uhlelo ngiyoshintsha ibio ku social media. Kodwa ke ngale kwamancoko nezinto eziningi ngiyabonga kakhulu, kube ithuba elingandele bani. Ngisebenze nabantu abathi mabengene istage kuhayiza abantu, kuquleka amantombazane, abantu bathi ha, bantu engisebenze nabo. Ngiyabonga kakhulu kubonoza kwethu, ngibonge kakhulu futhi ngibafisela okuhle, kodwa besazoqhubeka bayibambe, besazoqhubeka ngempela ngempela bazikhulise lezibalo, sithi 8 million, sithi 9 million, sithi 10 million. Nami ngizobe ngibala ngithi ngangisebenza kulona lolu khozi oluthi 10 million namhlanje. Aw bakithi, ngiyabonga, ngavalelisa kamnandi ngento yami. Isikhathi 26 minutes past 2 kona umsakazo ukhozi. Ngiyazibeka intambo kona umsakazo ukhozi, ngiyayibeka phansi intambo zokusakaza. Njengoba ngisasho nge ozobuza ukuthi uyapi angazi, ozobuza isizathu angazi. Engikwaziyo ukuthi namhlanje njengoba ku 27 minutes past 2 ngiyayibeka okokugcina intambo, ngiyavalelisa okokugcina emsakazweni, ngiyavalelisa okokugcina emsakazweni ukhozi. Sibonge uthando, sibonge imfudumalo, sibonge kakhulu kwena mlaleli wokhozi ngokuthi uhlezi unathi kona umsakazo ukhozi. Niqhubeke njalo nilalele ukhozi FM, luhamba phambili.